Six senses of gender-based violence. Umuntu wesifazane ungambona efaka number 1 ezweni lonkana ngaphandle kokunaka, uzombona esefaka number 2 umuntu wesilisa athandana naye noma engathi ethandana naye, azibone ngamfanele afaka number 3 azenze umuntu okungasiyena. Lapho kumlisa usembalela amaphutha akhe beqala ku1 2 3, namhlanje lesi4 kusase lesi5 bazobe sebembeka isandla, izinyembezi sigeleza uzoyisula ngezandla, sengathi siswami kukonyiwe sekhona number 6 esithupha, awufune nabe ukusibuka ngoba uyazi ukuthi bazothembisa ukubulala. Yum,